futhi kunalenkinga kulezi insuku yabantu abasha abakoti abasha abababhizi ngama-cellphone amadoda uhlanganisa yaphi ne-cellphone yendoda webazalwane ngicela ukunixoxela ukuthi mina ngingakakholwa ngangave ngithanda ukukhwayitha ubaba ngimbona ukuthi unamalini angithi ufika udakiwe mawami ngizofika mina ngivune ngibona ukuthi mhlawumbe uno-1000 ukuthi ngicaphuna u-500 ngubeke eceleni ngiyawufihla ekuseni uzobuza ubani phela ufika edakiwe angazi imali yakhe futhi bayazi baningi abamasela la namangani bazalwane amasela haleluya ngithi nje shem ngithi yona imali ngizoyithatha ngithi angizukuyiyeka ngoba ngithi angicisha imali yakhe angiyebe ngithathe nje imali ngibeke eceleni athi hawu uyazi lapha shanga benginemali engaka ngithi angazi lutho mngani wami ufike nje